Ngizovula lapha ngensizwa eniyaziyo bakwethu umfuka mguzula. Insizwe inyanga kanti nayo iyinyanga kanti ugogo wakhe isangoma umfowabo omncane umthakathi kanti udadewabo uyithwaza. Hawu bathi bangabe sekunakele bona ngathi imali ayikho uthi usuka mfowethu awuhambe uthakathi ukuze babuye abantu bazovula lapho ugogo abalethe kumina. Uthi umfana ikhona sizosha ingoma sizile kuzopolitika. Hayi nokushapha. Sengikukhulisile mfana. Kakhulu. Manje usangasakaza kodwa? Awu, yini lokho? Okay, awushaye nje isikhathi la. Ngoba ngisengakucoacha kwamanje. Wow. Yes. All right. So nali wash la ngemva kwami awushaye nje ilink egagasi usho no time check. Hayi phela lezi zinto nganifundisa athi zidinga ukuprepare. Awukwazi uvela ungene nje kusho awakafundi kahle. Ake bakwethu uBhodloza Nzimande ukubingelela ngalesi sikhathi isikhathi manje sikhophoni ngamashumi 24 bathi nadathu nesamo ngaphambi kweshakalonye hora phansi eThekwini kasini bakwethu sinibingelela sithokoza kakhulu kwaRadio Solo ukuthi sesingenele ku stereo nawo laphela umculo wesintu ukhona ku stereo njengoba ke sisakaza nje sifaka ogandaganda base Republic of Africa sithi phambili Radio Solo on stereo. Ikhehla umadimane jole zamzengeni ukobhokola nzikizana kade bezikiza basemzini nabasekhaya. Anginawo amaningi umuntu orongayo yabo kwami. Yebo.